Emakhosini Gcamagu Lesedi Lekganya. Umbuzo uthi, please don't forget to like and subscribe angithi, and also join my membership channel. Ngiyacela abantu abadala ne, ngiyanicela ningangichange ukwenza, ningachange mina ubumina. Nekhala ngokuthi uma ningifonela nekhala ngokuthi hey ngihambile bengingekho manihamba uzolile bengingekho imali iphelile bengingekho. Into engizokhala ngayo iyodwa nje, ningachange indlela engisebenza ngayo. Uma nihlule bona abeyigodle nibhekane nabo bahluleke ukunilapha, ningachange indlela engisebenza ngayo. Indlela engisebenza ngayo, uma udinga uncedo kumina, mina ngingumhlambululi, ngingumhloli, angisona inyanga, angisona umprofeti. Thina sikhuza imimoya ehamba ingena emisamo nakini. Ngaloko uma ngikuhlolela ngisuke ngiyenzani, ngivikela mina kuwena ngoba niza niyathunyelwa ezinye inyanga, nithunyelwa abaprofite nithi nizongilinga. Maningathunyelwanga anikhuluma nifuna ukuhlambuluka. Ngokomthetho bekufanele ngabe nginise ey'godlweni zami amanzi nentaba, kodwa ngoba anikhulumi iqiniso ukuthi ngibulele ngithwele isithwalo sesiyangihlula, ufuna ukuwisa yonke into kumina, iy'nsila zenu ziyangilimaza. Ngaloko uma ngihlola angeke uhlole ngiphambi kwakho. Uma ngihlola ngicela igama lakho, isibongo sakho, isibongo sakamama nesikababa, nesithombe sakho, ngokuchazela ukuthi ngithole okuthize amacala akho anje. Unelungelo lokuphikisa noma la unga-understand khona ufuna ukuchazelwa, ngizawuchazela ukuthi iqhamukaphi leyo ungayi-understand. Umuntu uhlangana nami mase siya emanzini nasentabeni sohlambulula ukungcola komsamo wakubo naye. Mina ngicela ningangichange indlela engisebenza ngayo. Indaba ila-ke manje sengidlulile kini. Le ndaba engizokhuluma ngayo, kungani mawudakiwe isiphiwo sakho siphakama kakhulu. Ngifuna ukuyi-highlighter le. Kuyicala ku-wrong ukuthi ujabulele ukuthi isiphiwo sakho noma isithunywa sakho siyaphakama uma udakiwe. I-wrong, totally wrong. Akufaneke udepende etshwaleni ukuthi isithunywa sakho siphakame. Uyahlanya makunjalo, uyasangana, uyabheda makunjalo. Uma sithi khululekani ey'moyeni, ukulapheka kokucala ukuphola ngaphakathi. Zamani ukuphola ngaphakathi, nisoloku nicabanga into ezibuhlungu ezanenzakalela noma ezinenzakalelayo, nisoloku iy'nhliziyo zibuhlungu, nikhalela abangasekho. Mase idlule mase ingale kwethuna kuseseyiyona yethu. Yebo kubuhlungu ukuhamba kwabantu nokwazi ukuthi abantu babulewe abobani nokuthakatheka, kodwa awukwazi ukuphila ngalobo buhlungu. Manje na-ke mawucala udakwa lobu buhlungu buyaphela, uzenza i-boss, kula-ke isithunywa sichamuka khona ngoba sifuna umuntu opholile ngaphakathi. Kungani siphakama? Ngoba ngalesikhathi udakwa kula ukhululeka khona emoyeni, uzibona ngathi uyibhubesi. Kula-ke manje isithunywa siyakubonisa ukuthi mina ngidinga ukuthi ukhululeke in order ukuthi ngibe nawe.
bantu bavalekelelwe yisporofito, bavalekele yibonakaliso ngenxa yemicabango nezinhliziyo ezibuhlungu. Kungani mawudakiwe uzizwa ukuthi hayi yazi umbonela umscene umuntu? Mina ingakho ngibathanda umuntu ongihlola dakiwe ngiyamfuna ngoba ushaya ucash. Kungani? Because of now uyahluleka makasoba mangaphuzanga, uyahluleka ukuprofita, uyahluleka ukuthi ingelosi iphakame ngoba yini? Yinkinga lezi ezimlimazayo. Bantu benkosi, ingelosi ayihlale enhlizweni ebuhlungu, ayihlale engqondweni ephithizelayo ecabanga into ezibuhlungu, nazibalekisa. Yingakho namhlanje nizibuza, angenikhohlanga izobuya eyaManazaretha, angakacethi ngoba ingizwisa ubuhlungu, kuyoze kulunge. Uyabona-ke maseba phakamisa abantu abafana nathi, injalo ingelosi zinjalo, nomdali unjalo, bathi sizonidelelisa ngisho ney'ngane, sizonidelelisa ngisho nangabafazi, sizonidelelisa ngey'ngane eziceda ukuzalwa. Umangala ingane yakho ngoba awusithathanga isiphiwo sakhe, ingane ivuke nephupho elizokutshela iy'ndaba eziqondile, maselithi likuthathela phansi idlozi ngoba ungalaleli. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe. Yes.